Ngizawethe nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Indaba ezibhlungu ezivelayo ezisekusoconga inkosi yakwaDlamini eKokstad. Udutshulwa kwabulawa inkosi uMbrosi Makhoba kaDlamini yesizwe saseNhlangweni eKokstad KwaZulu Natal. Inkosi ibulewe esendleleni emzini wayo kuthiwa ke bekade ihamba ngemoto. Ababulali bakhe noma ke ababulali bakhe kuthiwa ke bambekela amatshe emgwaqweni. Ithe ke mayema imoto aphuma ke baphuma ephuma ke nesusa amatshe kwavela kamadoda behlome eziyingovola amdubula ke ngoyaba lwezinhlamvu washonela ke khona lapha benza ububi babalekile bengakaboshwa umuntu kanti nembangela ibingakaziwa ke imbangela yokubulawa kwayo. Baphawule kanje abantu ke enkundleni zokuxhumana bathiwa noma ke baveza ukuthi ke kwabhlungu lokho boDlamini nangomunye uthi ke siphila kezweni elibuswa yiqembu ke le-ANC lezi igebengu ingakho ke behlula ukuqeda ubugebengu. Bengayiqeda kanjani into nabo ke abayiphila emini nobusuku? Sihlangane lapha ku-comment section ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani.